Kanza kwethu iMaswati Media Production ayiwabika amanga, ayiwabika amampunge. Ngikutshela lezi ndaba nje njengoba kulokhu kumshubela ungizwe umlando vokamchunu. Namhlanje nje njengoba kulisabatha mhla ka-6 June 2026 ubekade-ke enza i-interview no-SABC lapho khona bekade exolisa kumalema kubuka-ke izwe lonke. Lokhu-ke kuze emva kokuthi-ke inkantolo iphinde futhi imiyalele izolo ngoLwesihlanu, imiyalele-ke ukuthi-ke kumele ukuthi enze ividiyo exolisa akazoyifaka-ke ey'nkundleni zakhe zokuxhumana. Iphinde futhi leyo video iphostwe uKing Zoso ephejini lakhe lika-TikTok. Uma-ke engakwenzi lokho, inkantolo besimthembise ukuthi-ke uzovalelwa ey'tokisini izinsuku eziyishumi. Namuhla-ke wabeke esethatha isinqumo sokuthi-ke axolise kumalema ekhuluma-ke ne-SABC. Kodwa nakho lokho kuxoliswa njengoba uzokuzwa nje akuphelele kahle. Silinde ukuzwa ukuthi-ke inkantolo ingabe-ke yalamukela na lolu xolo, ngabe-ke naye uMalema uyakwamukela na ukuxolisa kukaMacingwane. Ake sizwe i-interview yakhe ne-SABC. Engingakusho ukuthi bengakafika esigabeni sokuthi kuyiwe criminal court. Engicabanga ukuthi esigabeni solokhu sokuthiwa uhudulelwe phansi isithunzi sakhe lokho kulungile sikuhoxise, ngikuhoxise lokho uhudulelwe phansi kwesithunzi. Kodwa lokho okungasho futhi nangokwenkantolo ukuthi lokho engangikusho mina ngangirong ngakho. Inkantolo ithe ngihudulele isithunzi sakhe phansi, ngangayihloniphi futhi nenkantolo ngadonsa isithunzi senkantolo phansi. Ngakho-ke ngixolisa kuyena ngomudulela phansi ngesithunzi sakhe, ngiphinde ngixolise nakwinkantolo. Kodwa futhi lokho kungasho ukuthi mina lokho engangikusho kungamampunge, akuwona amampunge. Ummiso nomatshana akuwona amampunge. Uzama ukuthi Macingwane ukuthi uzwile ukuthi inkantolo ithi you've got to apologize. Ukona lokho kwenzayo manje, kodwa lokho kushilo wona, you still stand by what you said. Okushiwe inkantolo ngiyaxolisa kukho, nokuthi inkantolo ingiphoqelele ukuthi ngixolise kuyena, ngiyakwenza lokho ngoba kufanele la inhloso enkulu la ukuthi disfocus ukuthi ufocuswe lekuthiwa kuboshwe uhlanya lasemachunini ungizwe. Uyekwe ubhekana nale mpi esibhekene nayo yabantu abagcwele ngokungemthetho kulelizwe, abathathwa nangamazwe abo kumanje, abenza ubugebengu usuku nosuku, akhuthala amaphoyisa otholakala 1 billion worth of drugs lapha lokhujaneni emngceleni. Izinto ezenziwe ama-ordinary citizen lawo afana nathi nophakela umthakathi noJacinta angena budget, angena lokhunjana, angena ama-resources. Kodwa thina njengamanje kunoma sesekwe sibonakala siphakamisa isystem yabantu abathize, sekufanele siyobhadleshela. Mina ngesingami angifuni uqama amanga, mina ngihlonipha umthetho waseNingizimu Afrika, ngihlonipha nabantu esinabo ukuthi singahlukani. Kodwa ngesingami mina nginankinga mina nokuboshwa nanokufa, and I remain that. Izolo namhlanje nakusasa futhi. Kodwa ke ngokuhlonipha inkantolo nomthetho kulungile, ngiyahoxisa. Kodwa khona iyodibana isikhathi lokuNtombela naye lo. Kodwa Macingwane ke, kodwa ke ingabe uyaxolisa for example ngokungazenzisi? Angikwazi ukuhlukanisa ukuzenzisa nongazenzisi, ngoba umuntu umethu uyaxolisa awukwazi ukuyomkhupha ngaphakathi ukuthi uyazenzisa noma akazenzisi. Ngokuqiniso lonke mase ngithe mina ngiyaxolisa, akuthathwa lokho engikushilo mina. Kodwa kungabukakala ukuthi mina ufuna ngidabuke ise mina ngize ngixhaza amafinyila ake kuze kubonakala ukuthi hayi ngiyayisola. Sengishilo ukuthi hayi ngiyayisola, ngiyaxolisa. Ngale warrant esizwe ukuthi ikhona manje, mhlawumbe uke waxhumana nababeli bakho nibona ukuthi izosombululwa kanjani manje njengoba sowuxolisile manje? Abakulungisa abameli lokho ngoba abakhona abantu abazama ukuvolontiya, ngoba mina ngingammeli mina ngiyimele mina, ngoba ukhuluma nami ukhuluma nokugcina nje, yabo. Ngiyimele mina, kodwa kubalekile ukuthi uma kuuthi lokho kuphoqa ukuthi ngigcine ngiyobhadlejela, anginayo inkinga yalokho. Ngoba iplan yabo sebeshilo ukuthi iplan yokuthi mina ngifike ngibulawele khona ejele bazoqoleka imali ibukuwona amazwe angaphandle. Qhubeka thina simashe silulwele izwe lo babamkhulu bethu, ngoba lona solulwele khona peaceful futhi ayikho nento eyodwa ezokwenzeka. Ngisho la ngomhla ka-30 ngeke kufe ngisho iglass. uNkulunkulu noba bamkhulu bethu bavukile emalibeni nabaholi balelizwe bazokwenza isiqiniseko sokuthi yonke into
siyenza ngokomthetho sisekelo wezwe laseNingizimu Afrika. Asihlehli. Mangiyobe ngiyiphakathi ngifile, my spirit will rise again. So mhlawumbe ke phakade ubona ukuthi lokhu kumelana nokungatshizwa kwabantu, kungatshikiswa abantu bokufika abangena amaphepha konke lokho kwenzakayo. Kunjalo nje ngoba mina wathi ngiyi-smallest boy ever. Ngiqale nini uthuka abantu abangaki yena uthuka abantu abangaki yini ezokhetha intuthwane yimina ebona ukuthi ifanele ukuboshwa umuntu ongelutho angithi mina ngilutho kuyena yena udumile unemali mkhulu yabo. So ke manje ke ngiqale nini mina ukubaluleka kuyena mawuyibuza lo mbuzo nje. Okwesibili zingakanani umonakalo wenzekile kuleli izwe angithi yena vele kuyonke lamazwe ngaphandle unobudlelwane nawo ngisho iqembu lakhe ligcwele kulawo mazwe ngaphandle usuthi manje ngeke asakushintsha avumelana ngakho nabo. Ngakho ke yingakho ke qhubeka nale ngqondo yakhe efuna ukukhanda kwesatshwa ufuna ukukhanda i-dictatorship in this country. He will never succeed. He must rather kill me. He never succeed. We are here now. Manje ke thina ke ngeke sifune ukudisfocuswa uye lo. Ukusithi phakade ukuthi liyaqhubeka ke imashi nge-30 kaJune nimile nje ayikho into ezodifocusa lapho usushilo nje ukuthi ubona ukuthi lezi zathu ezithathiwe manje mhlawumbe zizozama ukunidirayila ngesingisi ukuthi mhlawumbe imashi ingaqhubeki. Besike sezwa futhi kwi-minister in the presidency esithi akuna shutdown ezoba khona nge-30 kaJune la eSouth Africa kodwa imashi le lethi iyaqhubeka. Ngizwile futhi nokuthi mhlawumbe kusasa eBinoni kusasa okanye ngoMvulo ikhona imashi ezoba khona eBinoni and sekunamalungiselelo kwabantu abafana nani nje ukuthi iqhubeke leyo mashi leyo. Noma kanjani sobe sikhona eBinoni ke siyovala thaqa ngokuthula noxolo. Wena wabona abalandeli beKaizer Chiefs ukuthi abafana bokuthula noxolo kunjalo futhi ngeke sisivume ukuthi sidefault ngoba ama achievement achievwe ile march uJacinta nomfowabo abandaba nomlando samaqhunwini izinto engakaze zenzeke kuleli izwe since the dawn of democracy. And ukuba peaceful naye lo uShabeni akayeke lo mama lo ukuthi angene o TV esebenzise ama state resources ehubhuza amanga. Akukho shutdown esiplanile lana, akukho unrest esiplanile, akukho xenophobia in this country. We are the peaceful country ever and the most welcoming nation ever. So siyayicela bakwethu ukuthi benze isiqiniseko sokuthi abangahlulwa ipolitiki behlulwe ukuphathizwe. Thina ke siwumphakathi sisukumela as normal civil organization silwa nento esihlukumeza sonke. Uhleli lapho nje dadewethu nawuhlukumezekile ummiso nomatshana nawuhlukumezekile akekho ongayiboni lenkinga kodwa babengazi ukuthi izolungiseka ngandlela esisukume ngayo thina. They never see it coming. Now it's here. They must accept the challenge and they must accept it non-politically, non-violently and peacefully. Ezomasha iviki neviki kuwo wonke amadolobha aseNingizimu Afrika nakuwo wonke amadolobha sithi akusukuma wonke umuntu koLimpopo koPolokwane koNorth West Cape Town yonke indawo akukho la singezuya khona. Siyacela ukuthi iNingizimu Afrika ibambele yona ukolobha izwe layo ngokomthetho. Sicela nezigebengu njengoba bese besiqhatha nabantu baseLesotho bengiyolamula impi lapha uqanjwa amanga abantu abayizigebengu beqamba amanga bethi abantu abakhuluma isisuthu bazoba itarget njengoba kumashwa. Ayikho into enjengaleyo. Uma iculo lesizwe laseNingizimu Afrika linolimi lwesisuthu ethi burena buruka ekhombisa ukuthi as a part of the official languages yalelizwe and 70% abantu abahlala eSoweto abesuthu. Ayikho ke indlela yokuthi thina singaba neviolence, thina singaxosha abantu ekulelizwe abakhuluma ulimi lwesisuthu noma lwesipedi. Amanga lawo yingoba baplane bona labo sopolitiki ukukhoza i-division amongst us and because i-violent bese beyithatha beyiname kakuthina. Ngeke kuze kwenzeke umdali wezulu nomhlaba namathongo babamkhulu bethu angeke avume leyo nto. Kodwa usakhumbula nje phakade ukuthi ke wabizwa enkantolo ngicabanga ukuthi kwakungo-1
for elagama elithi asikhale. Yeah. Uyakhumbula ke? Siyakhala namanje siyakhala manje. So ke manje ke ama-South Africans ahleli lapha emakhaya. Ngiyazi ukuthi no mama uNgqobese uZuma naye beke wakhuluma ukuthi ngibonile ivideo yakhe ikhuluma ngokuthi akuzubakho violence, akunamuntu othi makuhanjwe uyoshawa abantu nge-30 kaJuni. Abantu bangathemba kanjani ke, because this is not the first time ke ephakade akagugi ukuthi kubizwe enkantolo kuthiwa awuzophendula nje ngendlela. Awangibiza kahle nkosazana emhlophe njengehlaba zolwandle. Awu wena ogeza ngenta mina ngiyaphuza ngezansi. Awu phakade kagugi akanjengamakhosi asendulo. Ngaqinisekisa dadewethu kulokho ukuthi na kanjani kwakuyi different matter leyo sasilwela ukuthi an 8-year-old man isikhathi sokuphuma ejele noma kuthiwa wonene emhlabeni. Kodwa i-freedom fighter ayikwazi ukuthi ngaboshwa sasilwela lokho thina futhi nakhona sakulwela peacefully. Akekho umuntu wathuma abantu ukuthi bawuthola amafriji ey'tolo. So ke manje ke uhulumeni naye ke uyazi ukuthi lokho kwadalwa yini. Yingakho inkantolo yangithola kungenacala mina kulokho. Mina ngathi ayikhale ingane kaZuma ubaba uboshiwe. Zasukuma ke zakhala ngempela isililo sezwakala eNingizimu Afrika. Ubaba wagcina iphumile ejele. Namanje ke sisho njalo sithi abantu bokufika bangekho emthethweni abasenzele nje uxolo behambe kusemanje ngoba mina ngiyaqala abantu abalenyanya kangaka izwe labo abalenyanya kangaka vele kulamazwe lawa ngendlela udoti ngawo lamazwe uhlupheka ngisho isigwili kulawa mazwe amalunda khona ayahlupheka. Ngakho ke le jone ey'nyosi elabantwana bethu nezizukulwane zethu abakwazi ukusuka le bezosonela lelizwe leli benza ubugebengu kulelizwe bebulala abantu bengatholakali. Uphi DJ Warasi, uphi Lucky Dube 2006 ebulawa yibo laba abantu bokufika abangenamaphepha. Manje ke izinto ey'bambekayo kulelizwe ngisho umongameli imali abayifuye lapha kuye intshontsho abantu bangaphandle abangenamaphepha ayifuye lapha emzini wakhe amadola. Imake bamchulu njengoba ke usuxolisile ke manje will you be handing yourself over to police again ngicacise nje leyo ndawo leyo okanye nisaxoxa nabameli? Sizokhuluma nabameli, ngizotha ngabameli mina noma ngizothola lona ucingo. Kodwa mina ke angiyena kumuntu ozowesta uma kudingakala ukuthi mina ngiyinikele emaphoyiseni ngizokwenza lokho. Ngizothola i-guidance yabantu abazomthetho number 1. Kodwa makufanele mina ngisukume manje mina ngiyinikele emaphoyiseni angeke mina ngilokhu ngiwesta ama-state resources. Kodwa engingakusho mina mangiboshiwe ngiyacela iNingizimu Afrika ihlale phansi manje umthetho ingaphunyuki endleleni nasekambisweni esiyibhekile ukuthi abokufika abangenamaphepha abahambe. Ngicela basukume bakhuthale kakhulu kunaqala ukunoma bona baphula umthetho egameni lami noma babulalane bodwa egameni lami abavele behloniphe kube sengathi phela ababonaka lutho kodwa bona bakhuthalela ukuthi inhloso yethu yini. And mhlazana ngiphuma futhi nami ngiyoqhubeka lapho ngoba nginethemba lokuthi asifani sonke khona abangeke bevuma ukudayisa ngomphefumulo kangizwe khona esejele khona abangeke bevuma ukudayisa ngomphefumulo kangizwe. And then mase ngiphuma futhi lapho siyaqhubeka nomsebenzi siyoze silikhulule lelizwe emaketangweni alaba abantu abazonde izwe labo. Lo mfana mina ngimazi ukuthi unjani ingqondo lo mfana khona umuntu ozonda ukhalo lwakhe azonda abantu bakubo athi abantu bangaphandle ibona babalulekile okudlula bakwabo. Hayi bakwethu akuyayiwe evotweni ngiyoke ngibone nanka amehlo kaGombomo. Mlando siyabulela kakhulu ngesikhathi sakho la ku-SABC News. Siyabulela. Ngiyabonga kakhulu nkosazana. uNkulunkulu angigcine lapha ekhaya lami elikhulu kwa-SABC ila engafunda khona kuba umuntu nani niqhubeke nibambe nihloniphe inhlangano yase-SABC eNingizimu Afrika. I love you. Siyabonga kakhulu Phakathi. Thank you very much indeed to the social activists as well as media.